noma ngabe umkhulu kangakanani akuvumelekile ukuthi utshalwe ngebhokisi, ngoba mayinyama yakho ingahlangene nenhlabathi kuthi uthulo othulile iqanjwa amanga ube wena uphakathi ebhokisini awuyindawo. Isigcino uzosuka lapho uzobulala izingane zakho, uzobulala abantu. Mawufuna ukuyibona lento yana lapha e-office, ufike ume nje uhlala uthula ulalele abantu beyinkonzo ngeinkonzo bezothatha amathikithi abantu abangasekho. Yile nkonzo kuphela enamathikithi abantu abangasekho, yile nkonzo kuphela. Ngeke uyithole enye ungashayiswa umneke sikungcwabe mako wathola enye inkonzo enamathikithi abantu bangasekho. Ngoba kunjani? Unyazi lwezulu la emhlabeni, ngaphansi komhlaba uzofica lona, phezulu ezulwini uzofica lona. Ngeke ulubone uthingo ezulwini mawuya khona ungakaliboni unyazi lwezulu. Uzoqala ubone unyazi lwezulu olukuphethe emhlabeni nasezulwini olulalelwayo. Eyihe siyehluleka kodwa liyalalela unyazi ezulwini. Aguqa ngamadolo lamakhosi awu4 ngawabona ngosi ngangalele ngingaphuphi eHomis. Angihlezi nomfundisi Mathunju akabonanga yena ngoba kwakungaphi ukuthi abone yena. Ngabona kwehla nje curtain phezulu yehla yathi ngiphansi lekhalenda. Ngase ngiwabona amakhosi awu5 eguqila awu4 idla umthathu indaba. Kwakunzima 2012, kwakunzima idla umthathu. Baphaphatha laba bathi laba kuye, Nkosi yamakhosi thina silalela wena kuphela, silalela lakho izwi. Ngase ngiyakukhumbula ngangikutshenwe inyanga yezulu, yathi inyanga yezulu uShembe osesihlalweni uyena omkhulu kunabo bonke abanye abakhona nabangasekho. Uyena okhuleka yasho njalo inyanga yezulu. Ngabona ke ngempela lapho yena ehamba ebhekele phambi kwabo, beguqe phambi kwakhe bewu4. Ngakhuluma kabi ngenhliziyo kodwa ngathi hawu, lo mntwana uguqisa nobaba wakhe. Kwakusho inhliziyo kodwa wena nokwesaba. Ngathi ngisababaza lokho ngethukile ukuthi yini enzeka. Kwakusemini ngekhona ebusuku, yasiloreka lethi siloleka ibuyela la iqhamuke khona. Ngangethukile kakhulu yathi iqhamuke eduze inyanga yezulu, yathi ungethuki. Ngani ngakutshena ngathi osesihlalweni uyena omkhulu kunabo bonke. Uyena onamandla okushintsha, uyena onamandla okufaka umthetho, ukufaka wakhe umthetho nokushintsha angakuboni kahle yena akushintshe. Uyena onamandla lokho. Engweluleke mahala nje ukhokha mali. Sitshala yikho kungithi sizoboshwa ngoba izingane nabafazi kabasi bacabanga bayibone nje umzimba kaShembe mayiseshintsha inyama eholwa womunye uShembe ehamba naye. Bacabanga ukuthi leli ibhokisi aholwa ngayo yongena lethuneni, akangena uShembe nebhokisi lethuneni. Kwakhala indiya sitshala inyanga yezulu. Mawungabuka leso sikhathi ukuthi kwakuyisiphi isikhathi, sasiphethe ngebhokisi lika 50,000. Ngaleso sikhathi 50,000 kwakuyi2 million. Sasiphethe ngalo bhokisi, sathi masilifaka imbazo sesiliklapha lathi ndi hawo imali engaka. Oyi besenzile ukuphatha. Wena ke ufuna incwadi ngebhokisi, wena ufuna incwadi ngebhokisi. Bazokusiza bakini mase bekungcwabile ngebhokisi ukuba ukhiphe inkomo nembuzi embili, hambe uyentethelele enkosini, ucela inkosi ukuthi ayihambe iyokhipha, ngoba yona kuphela kwase ungena ethuneni. Ayihambe iyothulula lo yamuntu ebhokisini, imbeke enhlabathini ukuze inyama yakhe ihlangane nenhlabathi. Bese eyezulwini akayo umuntu ezulwini inyama yakhe ingahlangane nenhlabathi, akayindawo. Uyabuya ezobulela abakhona. Ngithunyiwe kuthangini, angizokuyisho isibongo inkosi. Ngithunyiwe uNkulunkulu unyazi wezulu. Ngahamba nabafundisi, wasithuma nje sabaningi kodwa wayesethi angibe yilida kuloko kulapho. Wayazi yena ngoba yena ubona la singaboni khona. Wase kukusasa, wazi 2030 2050 uyamazi ukuthi bekwenzekani. Masifika lapha inkosi isigagayi. Gagayi kanisasi, inkosi umuntu wamabutho. Kuhlonywe ngazo zonke indlela, kuhlonywe ngesizulu kwahlonywa ngesilungu baphethe ibhamu. Kwathi makufika isikhathi sabo baqhumisa ibhamu, babaleka abafundisi bayongena emotweni. Aqhuma ibhamu yonke phezulu, ngasala ngahola inkosi ngomthetho.
mangifika lapha inkosi yotshalwa khona ngithola indlu yenkosi iphakwa ama-tiles amhlophe phansi nasodongeni kwase kubekwa ispontshi nje la izobekwa khona inkosi esenta yendlu yindlu inesibhalo sakhona phansi kodwa yindlu inesibhalo sakhona ngenhlanhla enkulu ngoba ngibonile ngaphuthuma ngabiza uNdlunkulu nezingane ngathi cha phuthumisana inkomo nembuzi kubaba ngoba inkosi niyibeke kuma-tiles ayizokufika lapha iya khona bayiphuthumisa imbuzi yaphuma inkosi yabonga inkosi yabonga noma-ke ngabe unemali engakanani musukuvuma uncwadi ngebhokisi makwenzekile ngephutha njengoba kushiwo kwathiwa uma ungumfundisi ufa ingane zakhe ayithatha inkomo nembuzi kodwa ufuna kube inkomo encane ezalayo ngoba izono yiningi inkomo nembuzi bayilethe kubaba bacela ushembe ukuthi akugeze iy'nhlamba lezothukwa ngazo zonke iy'nsuku baphinde bakugeze izono zakho zabantu oyithwele ushembe uzokugeza ushembe kuphela ongena ethuneni akekho omunye umuntu ongena ethuneni ushembe kuphela ushembe kuphela okhona yonke indawo ayikuyahlupha ukuba umuntu ngoba suke simbone ushembe simbone fana nathi bese sithi mhlawumbe uyafana nathi mhlawumbe uyafana nobishop cha ushembe ushembe uyakwazi ukuhamba lapha emkhathini phezulu ahambe nje ngeenyawo emoyeni anyathele inyawo emoyeni ahambe yena akanankinga akalandelwa ezenzweni zakhe ngoba uphelele buNkulunkulwini ufile ubaba wakho engumshumayeli thatha inkomo nembuzi uyise enkosini inkosi yamakhosi siwanikelela ubaba sicela ushemba sigezelena kuzo zonke izono ungayiboni inkomo inkulu mahhala inkomo ayinawo umsebenzi into enomsebenzi ekhulumayo imbuzi yakhuluma konke imbuzi ngakho-ke ngani zakwethu ngithe isithuba sikhona ngoba alishisi ilanga likho ushemba kafuni nabantu bakho ukuthi bashiswe ilanga bathanda kabi ayikho into emhlabeni ushemba ayithanda njengathi thina simemukela ngokumphoxa kuphela kodwa emhlabeni nje into ayicabanga ubusuku nemina emenze engalali ngisho ebusuku yithi cabanga ngathi nje kuphela bekungengcono nathi sizame pho mawubona ukuthi uthanda awunalo nikela yebo amaphekula khona la akhona kakhulu akhona futhi kusukela phezulu kuze kufika phansi angazi ukuthi uNkulunkulu uwayekeleni akuphiwani uNkulunkulu njalo umsebenzi wezandla zakhe akasolwa uma evikela into yakhe noma ilungile noma kayilungile yakhe asimthandeni ushembe lelizwi likababa likhuluma ehleni asaphinde walikhuluma uhafu wenu maNazaretha uyangithanda uhafu wenu ngizonda kabi kodwa kangazi ukuthi laba bantu bazofunani la ekhaya uma bengafuni mina wala ekhaya nami umbuzo lo ngobuza ukuthi uzofunani ngoba ikini likhona mawusohlulekile ngoba uyohlala kini hayi ukhulume kabi uzonda ushembe ufaka ushembe endaweni ey'nkundleni zenu lezi kasathane zokuxhumana asho iqala umazi wezinto wathi yekani lokhu ngisana ungena kukho awuna Facebook uyinkomo impela awuna Twitter uyinkomo impela izinto eziphuma lapha kuleya nto ngekasathane zodwa ayiphume kaNkulunkulu wakwabona unyazi liphuma lapha nalokuthi likhulunywa kahle ngalo uNkulunkulu phuma ethukwa ngabantu abenze ngezandla anamandla nje ukuthatha nje ngocicano phefumula njengoba lesi silima awuthathe nje kusale udaka lodwa bese uyabuzwa ngaleya uthi ubuthini kade uthini yasemntweni phela ushemba kasiya uNkulunkulu nje uNkulunkulu uNkulunkulu bonke uNkulunkulu bangaphansi kukaShemba ngombona ngoba wasi zonke izilimi ezikhona emhlabeni alukho ulima ngalasi sithi ukhona nje la endlini akekho la endlini ugcweliswe lonke usebenza umsebenzi wakubo ezulwini mfundisi benkosi bavangeli benkosi ngiyabonga phela lapho lokhu ebekuthiwa angikukhulume ngeluleke ngakho
ma ukhona umuntu wakini oyinazaletha omncwabe ngebhokisi hamba babe ngakahambi uhambisa inkomo nembuzi yocela ngoba lo muntu ube umnazaletha wena wamncwaba ngebhokisi angikhulumi ngogcotshwe ngeke kwenzeke nangengozi ukuthi angcotshwe ngebhokisi ngisho ngoba kanjani sasimthetho lisephulisa umthetho nishuthi akangahlali kwakuhlala enhlabathini yabona nje umuntu egcotshwe uma kwamncwaba ngebhokisi ushuthi akangahlali emhlabathini akaphumi ngalelo langa angcotshwe ngalo afuna indlela ekhaya ngoba yikho lapha ethuneni. Ngiyabonga.